bajabulile bana uphaca bambonke 700 700 manje ubuyile bafethu khona usu-right ukela kufana akufani uwecoma lesijwayela kabi owangithi indaba zayo bethiwe selirandi lapha cabanga fethu selirasi kanjani manje asaqoki indlela eqonga sesibuyele leyo nto ngiyakutshela ayikho ke leyo nto uParaboy ngilibone ngala hantu sokubuka asambeni tshela ayikho ke leyo ngiyakutshela hayi ngiyangibikisa ayikho ke leyo nto Paraboy serise man ayikho leyo nto okay ngiyakutshela nje azombona ngiyakutshela sombona ayikho leyo nto ngiyangikholwa ubalo mfethu ubalo Paraboy ntwana sera nangena inhlanzi hayi nawe abantu abahlala endaweni bethu abubheda acwanga kodwa manje abheda lo ntantwana ngoba usu-right wena siyaxolisa bethu ashaye indawo encane subuyelile ngiyakini bakulokho nesicela u2 la ngithi ashayiseni ngala ntwana sithi kufole endaweni encane awele ngawo Paraboy wena nona ayasikhola ntwana ayeke Paraboy Paraboy fethu ngempela fethu yena bethu buka lo clean bethu yabona hayi Paraboy ngeke kodwa engisolisayo ke manje ngeke nje fethu sihambe lapha ngeke noma ushaye inqa encane noma usafuna sibambe inkonzo futhi asihlale la besihleli khona vele sambili kodwa wona sithole isipaqo wakwenzani awuthuthetshela sithole isipaqo la manje awuyasithole isipaqo lapha ayibona mfethu uphumaphi lo mjida lo baba Alex baba yithini uphumaphi fethu namanga konke ubuyenza wena vele konke ubuyenza ubalo ubalo kade ushawa number 2 na baba sukuphosha ngisho ebahlathini manje alikho litolete kini Alex baba usushayeza Paraboy singqala ungisolise ayishuleni ufana lo wesibambe inkunzi lapha hayi kalonda awuphosha ilahleni Paraboy ayibheke bana lapha musana nje uzophosha uphosha ekolete baba awekho amanzi baba ayigeke mthita ayi yabona manje uzoqala ungisolisa ke manje sofuna ukuba yiphara baba buka Paraboy Paraboy wena ufuna ukungena la ufuna ungena esitayeleni ufuna ukuyingena la wena wasibona uParaboy baye wona ufuna ungena ayigeke lead like a force baba mina nazi ukuthi mina mphoshe kodwa manje yakhumbula yami nekonto osandele wona phethe enziweni bese akhumele ngishelo mfana lo akhumele ngishelo mfana boy ngoba wesijikela sithi istuphile ufuna ukushaya bethu angazi kwakwenzakalani ngayo lo anini asafethe njalo kodwa bafika bafika Nesitshela mphose sasingenaphi indaba ezini manje sophendula kanje manje masikhuluma nawe ethi imvula yanetha sivele samba fena niyabona balo ayi Paraboy madoda ngikhola namanje ayintshi iphara phela ayigeke awanqinzi nje lamanzi umuntu wakho bethu lambhaka losanda ukufika la elokushini bethu ubulobhaka lo awumazi kodwa wakini bethu mina zena into zena phela phela ngokuhlula kodwa yenzeka lo phaka leyo ayi ngathi ngithi shula hayi moja manje ayi afure bafethu inkonde bono Nalemvula fethu ashiphala azangona iphala fethu ayi bafethu abantu bayashintsha bafuna ukuthinta ngisho phala
Ayiye, kodwa uyangisolisa mina Faro. Mhlawumbe ufuna ukushaya ubhaqabethi futhi. Ya, ufuna ukusiya abangani masiyantshela. Cabanga lokho nami kodwa sithi ukumthemba kancane lo. Kancane. Ya. Alo mjita lo washintsha. From Iphara. Masithi sishaye unga mjida ushintshe kanjani wena? Uzobuya kodwa ngeke uzobuya.